Sanibonani bafowethu. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila. Umfowabo Mkhonzweni ngibingelelayo. Ekuseni nje it's a Monday. 23rd of March 2026. Let me start by welcoming all new subscribers to my channel on YouTube and all my followers or my new followers ku TikTok. Ngiyabonga kakhulu guys ngendlela enisupporta ngayo le channel. Nake nonke enicommenta kuma video wami nenireacta kuma video wami ngiyanibonga kakhulu. Thank you so much. So all viewers, please subscribe and let's help this channel to grow. Ngiyabonga. Yazi ngihleli la ngiyacabanga nje. Ngijulile impela ngiyacabanga. Into engeke ngayisho le phambilini but ngizoyirepeata namhlanje futhi angeke ngigcine namhlanje. Ngizophinda futhi ngikhulume nangokuzayo. Ngizobe ngilongisho nje. Uma ngichaza la ngeke ngachaza ngathi mina njengomfoka Mkhonza ngiqale ukufollowa uPresident Zuma ngo-2005 ukuba umlandeli nje wakhe nokubuka nje impilo yakhe ngiqala emva kokuba ngizwe ukuthi uyareleasewa noma uyakhishwa esikhundleni sakhe sokuba uDeputy President weCountry after kuphume ijudgment kaShabir Shaik ngo-2005. That's when I started to follow President Zuma. Afuna ukwazi ukuthi who is this President Zuma? Kuze kube manje nje baku-2026 manje. Ngisengumlandeli kaMsholozi. Futhi akukho nokukodwa okungangenza ukuthi ngiyeke ukuba umlandeli wakhe. Kumele ngikusho lokho. Because sengifunde okuningi ngaye. Ngizifundela nje mina as a person, as an individual, ngisebenzisa indlela yami yokucabanga. Ngibuka izinto ngendlela yami yokucabanga, ngicompare nezinto ezenzakala eSouth Africa. Lokho kwangenza ukuthi ngibe ne clear picture ukuthi who exactly is President Zuma. Before nje ngisho okuthile ngizokusho kule video ngifuna ukusho ukuthi South Africans, I believe, or I should say, I strongly believe ukuthi South Africa should appreciate and thank President Zuma ngezinto eziningi for his selfless contribution to this country ngendlela ehlukahlukene. Yiloko nje ngizoqala ngaleso statement bese ngingena kwivideo namhlanje. Uma unganaka uPresident Zuma since released as a Deputy President of South Africa in 2005. Kukhona into abeloke eyisho uMsholozi. Mawuqala nje 2005 uza ngapha. Beloke eyisho repeatedly. Eyiphinda ethi ngelinye ilanga ngiyokhuluma. I remember ngo-2007 umehamba i-rape trial lapha eJohannesburg High Court. Okuyicala nalo agcina luwinile-ke nokho ngo-2006. Abaningi babeyitshela ukuthi uMsholozi uzokhuluma ngalelo langa. Ngoba wayelokhu ethi one day uzokhuluma. Yabo, wayelokhu athi nje one day. Hayi uMsholozi azange akhulume nalapha. Wathi asikafika isikhathi. Kwahamba I think 2008 if I'm not mistaken. Actually
not 2008, 2009, around lapha kubo April, somewhere there. Owayephethe iNPA ngaleso sikhathi ngo-2009 owayebizwa ngobaba uMkotedi Mshe wabiza isithangami esisheshayo sabeyindaba wazoveza into ayitholile emshaqisile la khona kwakune conversation ama tape ekhumbula indaba yama tape ama recordings la khona kwakukhuluma former head of iNPA ubaba uCharles ubani kodwa sengithi uCharles owayephethe ngaleso sikhathi iNPA kodwa ubani lo baba ngikhumbuzeni bafethu la kuma video umyeni kamama lo kuka deputy president kaMbeki after sekhishwa uZuma ubani umyeni wakhe kodwa loyo baba loyo kuma tapes kwakuvela umlambo Ngcuka sorry umyeni ke wakhe kamama umlambo uNgcuka ubulelani Ngcuka yes babulelani Ngcuka kulama tape wayezwakala ekhuluma noMakhathi sakhumbula uMakhathi noma wayephethe eze Scorpion yini kodwa nizongikhumbuza kuma video kodwa kwakune conversation between the two kulabantu ababephethe ezokushushiswa ngaleso sikhathi beplana ukuthi uPresident Zuma kumele ashushiswe kanjani bambiza ngeZulu boy akhumbula nje ukuthi ngesikhathi kuqhubeka amacala kaMsholozi lawa solwa ngawe Amstel and all that kwase kuvele kukhona lokuthi kube nama post kuthiwe Zulu boy makukhulunywa ngomsholozi babe sebenzisa amagama nje athile obaba ulokhunjani uNgcuka noMakhathi beplana ukuthi umsholozi kufanele ashushiswe kanjani icase yakhe kufanele ifakwe kanjani enkantolo and kufanele ukuthi itiming ibe kanjani uma ngoba kwakuza neconference yeANC ngo2007 I think la kwakuzokhethwa khona ubuholi beANC ukhumbule by that time kuzoba nalobo khethwa kobuholi beANC ngo2007 ePolokwane vele already umsholozi wayengaseyona iDeputy President yeCountry futhi wayeseke wacela nokuhoxa emsebenzini yakhe yeANC so nje kwakunento eziningi ezazenzeka so uMkotedi Mshe ngo2009 wayesechaza nje ama details athile ngezinto ayitholile kulama tape ama spy tapes angicacisa ama spy tapes so kwamshaqisa wayesethi ubaba uMkotedi Mshe lamacala lawa ayiloke ebekiwe against uPresident Zuma uyawahoxisa yayizwa leyo wawahoxisa with immediate effect uMkotedi Mshe emva kokulalela lama spy tapes between ubaba uMlambo Ngcuka noMakhathi so okwaveza ke into eziningi ezayihlelwa nguPresident Zuma akugcinanga lapho 2008 kwakuke kwaphuma ijudgment that was before even ubaba uMkotedi Mshe ehoxisa lamacala kwakuke kwaphuma ijudgment kaJudge Nicholson wakuveza ngokusobala naye ukuthi le case kaMsholozi abekwe amacala kuyo ukuthi uye waba nengxenye enkulu ekuthengweni kwezikhali wawenza corruption noShaber Sheikh nekhampani yaseFrance iThales njalo njalo
wayekuvezile uJudge Nicholson ukuthi yena mayebuka le case nje igcwele ipolitiki. Wayesho njalo uJudge Nicholson wathi uyithola le case igcwele ipolitiki. Uyayibona? So umkoledi Mshe maye withdraw lama charges ayebekwe uZuma, vele kwase kuvele before kuke kwaba nejudge elalichaza ukuthi umsholozi uyashaywa la politiki. Uyashaywa. Ke siyazi ke thina ukuthi isiZulu vele sithi edonsayo iyona eshaywayo. Uyayibona? Bayazi ke abasemakhaya ukuthi kusuke kusho ukuthini makusho njalo, mawubophele inkomo usebenza noma ubophele inkabi usebenza, ukuthi ukuze zidonse successfully ilo umthwalo noma ikhuba leli lokulima elalidonswa inkabi, kwakushawa le inkabi lezi ezila ngasemuva ukuthi zidonse kakhulu, kanti yizo futhi ezisindwa kakhulu. So makuthiwa kushawa edonsayo nje kumsholozi, kwakuvele kushaywa umuntu okuwukuthi vele usebenza kanzima, kodwa kuphinde kushaywe yena, kodwa kangekho lapho. So ngilapha ekutheni khona into okufuna siyibheke la. Umsholozi has been saying consistently so ethi ngiyokhuluma ngelinye ilanga. Manje ngifuna ukukuveza la kule video ukuthi abantu abaningi babelokhu belindele ukuthi umsholozi uyokhuluma directly. Athi hayi ke South African sengiyakhuluma manje, cha. Umsholozi akasebenzi kanjalo. Bayakhohlwa abantu ukuthi masikhuluma ngomsholozi la sikhuluma ngesosha le-MK. Umuntu oyazi kahle lento ebizwa nge-underground. Umsholozi waye ngomunye wama leader e-MK ngalesa sikhathi sobandlululo, kusaliwa nobandlululo. Wayephuma engena kule country befuna ukumbopha uhulumeni wangaleso sikhathi, kodwa bengamtholi. Wayenendlela nje yokuba uphunyuka bemphethe, kuzwakala nje ukuthi hayi abekhona la eSouth Africa, kodwa usephinde waphuma akasekho kule country. Amaphoyisa apartheid emfuna la engamtholi, njoba namhlanje saphila nje underground. Uyayibona? Was maneuvering umsholozi. Manje ke abantu abaningi babheke ukuthi umsholozi mayethi ngizokhuluma one day, bacanta uzokhuluma direct. It's only for a few to understand ukuthi umsholozi usuka asho ukuthini uma yethi ngizokhuluma. Mina njengomfuka Mkhonza ngizokuphinda lo. Mina njengomfuka Mkhonza angikholelwa ukuthi umsholozi mayethi uzokhuluma wayesho ukuthi uyokhuluma directly noma uyobeka usuku athi sengiyakhuluma ke manje. Kodwa uma ngibheka njoba bengilo ngimlandela from 2005 ukuza manje, umsholozi akaza athi hayi ke namhla sengiyakhuluma, kodwa ngimbona ekhuluma indirectly. Uyakhuluma umsholozi indirectly. Ukhumbule phela ukuthi njobe belokho esolwa kangaka yonke leminyaka, ebhekwa njengomuntu ongalithandi lelizwe, oselfish, cabangela yena yedwa, ogangayo futhi okhohlakele, ubungalindela yini ukuthi into ekhulunywa ngomsholozi wena? Abantu abase South Africa after sekushiwo konke ngayo kubi bebangambelieve. Hayi ke sengiyakhuluma kahle kahle nali iqiniso, bebangambelieve na abantu abaningi eMzansi? I don't think so. So istrategy samsholozi mina ngikholelwa ukuthi kwaba ukuthi uzokhuluma but angeke akhulume ngomlomo wakhe noma angeke akhulume directly. Uzosebenzisa istrategy se-underground, kungabonakali ukuthi kukhuluma yena. Uyayizwa leyo nto, kodwa ebekhuluma. Umbono wami. Ngikususela kuphi ke lokho? Ake sibuyele emuva kancane. Uyakhumbula ngo-2021, July 2021, ukuthi umsholozi waboshwa eboshelwa ukuthi unqabile ukuya kuJudge Zondo. Boshelwa nje into engekho.
kwasuka isidumo eSouth Africa kwaba nale nto eyenzeka ngoJuly 2021 lama riots batapa abantu kwabanjeya. Uyakhumbula ukuthi kwenzakalani uMsholozi eboshiwe njengoba eboshiwe. Mawukhumbula kahle, that's when kulezo yikhathi uMsholozi eboshiwe ila kwavela khona indaba yePhalaphala. Yes, uMsholozi waboshwa waphindwa wazotokela ngaphandle and all that. Kodwa nje ngaleso sikhathi engaphansi kokuboshwa kwakhe ila kwavela khona indaba yePhalaphala mawukhumbula kahle. Ivezwa ubani? Ivezwa owayephethe ezamajele ngaleso sikhathi. Ubaba uArthur Fraser. Yayizwa lona. Uyena owavela public wazotshela iSouth Africa ukuthi kuke kwenzeka isigameko lapha ePhalaphala. Cishe ngabo year 2020 kwangena abantu abathile batshontsha imali eyayigcwele emasofeni. Kwakungamadola ase-America leyo mali. 580 something US dollars. Bayitshontsha laba baseNamibia or kuphi. Icase yabo bayihamba nje nakulonyaka lawo. Kuvezwa uArthur Fraser ophethe ezamajele nini. uMsholozi usengaphansi kokuboshwa njalo. Uyayizwa leyo. So, do you believe wena ukuthi ngandlela thile akusiyo ukuthi ubaba uNxamalala waba ne-contribution kuleso statement sika Arthur Fraser sokuvezwa kwayo yonke leyo nto? Ningizwe kahle, angisho ukuthi uMsholozi uyena owanika uArthur Fraser leyo information, angisho njalo. Kodwa ngithi mina njengomfo kaMkwanza ngiyakholelwa ukuthi ngandlela thile uMsholozi waba nesandla kulento eyayikhulunywa uArthur Fraser. Ngikholelwa ukuthi wasebenzisa i-underground yakhe strategy ukuthi akhulume neSouth Africa ukuthi hey South Africa, kukhona into eyenzeke ePhalaphala eningayazi. Umbono wami nenkolelo enginayo, uma ngirong ngirong, but ngikhuluma into nami engicabangayo ngokubuka nokuanalyze indlela uMsholozi asebenza ngayo njengesosha le-underground. Ngikholelwa ukuthi le information eyayikhishwa uFraser ngePhalaphala, in one way or another, uMsholozi was involved lapha. Uyayizwa leyo nto. Le yanto ibucayi kakhulu, iyayidinga ukuthi i-review lo muntu omkhulu kakhulu. Engikholelwa ukuthi uMsholozi. Ngizoma lapho ngePhalaphala ngamabomu. Ngiqhubekele kwenye i-example. Uyakhumbula ukuthi iqembu lomkhonto wesizwe la register kanjani noma laba khona kanjani noma iSouth Africa yazi kanjani ukuthi sekukhona iqembu elisha lezepolitiki eSouth Africa? Uyakhumbula? It was December 16, 2023. uMsholozi ubiza isithangami sabeyindaba uzokhuluma into engalindelwe umuntu. Ufike ukuthi uMsholozi, I've decided ukuthi for the first time kwi-career yami njengezepolitiki, for the first time ukuthi ngingayivoteli i-ANC. Kukhona iqembu elisha lezepolitiki engizolivotela elibizwa nge-MK Party eselirejistiwe naku-IEC. Sathuka sonke eMzansi. Hawu, putu sonke samlandela uMsholozi. Sekungumlando ke ukuthi kwafika ukhetho the following year ngo-2024 ngoMay 29
i-MK Party yenze izibukwayo yathatha le ANC umsholozi aseyishiyile wathi ngeke asayivotela yayibeka below 50% for the first time. Yaqala i-ANC yaphuma emandleni, yaqala i-ANC yazonxenxa amanye ama-political party ukuthi ayilekelele abambisane nayo iqhubeke isemandleni. Kungani? Ngoba umsholozi wathi uzovotela i-MK Party nangempela wayivotela. Azange kasayivotela yedwa kodwa wayivotela eselandelwa nayinkumbi zabalandeli bakhe. Yingakho namhlanje i-MK Party forced to be reckoned with eSouth Africa, official opposition eMzansi namhlanje. Imise kabi ANC, imise kabi GNU. Sikhuluma nje MK Party eyafonyishwa uPresident Zuma eyifomisha kanjani na? Nge-underground strategy. Wakuchaza okuningi umsholozi my campaign ekhankasela ukuthi MK Party iwina ukhetho lwango-May 29, 2024. Wakuchaza ukuthi yafonyishwa kanjani MK Party. Wakuveza futhi ukuthi istrategy asisebenzisa istrategy esasisetshenziswa makwakhiwa i-MK yamasosha ngo-1960s ukuzilwe nobandlululo. Usebenzisela leso strategy nokwakha i-MK Party. Wathatha ubani na? Ubaba uJabulani Khumalo wathi akube uyena oyoregister le party. Mayeregister wafika wayeregister successfully futhi uJabulani Khumalo. Akekho noyedwa wanotice ukuthi iregisterwa kahle kahle uPresident Zuma le party. Uyayizwa yini lento engishoyo? Uyangizwa ukuthi ngiyaphi? Umsholozi in short wakhuluma nama-South Africans indirectly nalapho. Bengabona abaningi. Nami lapho angifuni uqamba amanga ngangaboni vele. Singaboni sonke ukuthi President Zuma is now registering a party ezothatha isikhundla se-ANC iqhubeke nomzabalazo. I-ANC yayisihlulekile kuleyo mzabalazo njengoba sesine MK Party. So umsholozi in short wakhuluma esebenzisa uJabulani Khumalo ukuthi sengine party entsha ukuze anganakeki. Uyayizwa leyo nto? Okwesibili lengikhuluma ngayo, ngiqala ngikhuluma ngobani? Ngo-Arthur Fraser mayiveza iphalaphala. Ngikholelwa ukuthi mina in one way or another kwakukhuluma umsholozi ngevoice kabani? Ka-Arthur Fraser. Number 2, ngikhulume ngokufonyishwa ke-MK Party. Ngikholelwa ukuthi kwakukhuluma umsholozi ukuthi sekuregisterwa iparty entsha but ekhuluma ngomlomo kabani? KaJabulani Khumalo. Asingene ku-example lesithathu ke manje. Le engicabanga ukuthi izokwenza abantu abaningi bangi-attack kuma comments. Ngoba vele sebake bangi-attacka na before. 6 July 2025. General Mkhwanazi, Commissioner wamaphoyisa eKZN, ubiza isithangami sabe indaba wenza i-press briefing eshaqisayo neyathusa abantu abaningi. Uthini uGeneral Mkhwanazi? Uthi kunento enkulu afuna ukuyiveza eyenzeka eSouth Africa okuwukuthi ayinakekile kwabaningi noma abaningi abayiboni. Uthini uGeneral Mkhwanazi? Uthi i-judiciary yase-South Africa, lokho kuhlanganisa amajaji, ama-prosecutor, inkantolo njalo njalo, ne-security cluster, hlanganise amaphoyisa, ake ngithi nje i-department ye-safety eSouth Africa ikakhulukazi yamaphoyisa, intelligence nezinye inhlaka ezivikela lelizwe, nama-government officials. Uyakuveza konke lama sector uMkhwanazi. Waze wabala even iParliament yase-South Africa. Wathi uMkhwanazi kune-infiltration ekhona kule inhlaka esekizibalile. In short kungenelele igebengu kule inhlaka ezibalekile ezezwe zikubamba
ngeyidlozana noma zicapture lama sector engikhulume ngawo manje okuyi judiciary, security cluster, government officials and stuff. In short, izwe ngokukaMkhwanazi selibonakala lidayisiwe noma lidayiswa noma selivele liphethwe igelekeqe. In short, leya briefing nje ka 6 July 2025, it was all about that. Mkhwanazi ezovezeliswa wachaza ke okuningi and everything ngoba lokho kwagcina kuholela ekutheni uPresident Ramaphosa asungule iMadlanga Commission, kwaphinde kwasungulwa ne-ad hoc committee eParliament lesiyibonayo manje ku-investigatewa lezi zinto ezashiwo bani uGeneral Mkhwanazi ngo-6 July 2025. Namanje isaqhubeka iMadlanga Commission, i-ad hoc committee seyiqedile ke yona. So nake ngifuna ukusho, don't you believe ukuthi ngandlela thile i-underground man, the chess master uMsholozi, don't you believe ukuthi nala endaweni kaMkhwanazi he is indirectly speaking to South Africans? Awucabanga? Mina ngiyacabanga, angikwazi wena. Ningizwe kahle abafethu, ngiyacabanga, angisho ukuthi njalo, ngiyacabanga ukuthi ngandlela thile uGeneral Mkhwanazi mayekhuluma zonke lezi zinto, ngandlela thile I strongly believe ukuthi ama-revelations lawa avezwe uMkhwanazi, behind those revelations ngikholelwa ukuthi kukhona umsholozi lapho, and ngikholelwa ukuthi kuyovela ngelinye ilanga ukuthi ngineqiniso kule nto engiyishoyo, i-belief enginayo, because umsholozi has consistently said one day I'll speak and abanye benu bayokhala. So sengiyigoqa le ndaba, ngizoyigoqa nge-example yokugcina. Ubaba uGeneral Mkhwanazi uthe mayesephetha i-testimony yakhe kwi-ad hoc committee, njengoba bekhuluma ku-ad hoc committee last week, uye wakhuluma ngokuthi kuneletha ayithole kwesinye isiboshwa esibizwa ngoJermaine, esithi lesiboshwa sona sisejele noma besisejele noma sisejele noKhethi Matlala. Sithi uKhethi Matlala wasitshela izinto ezithile lapha ejele lesiboshwa. Siyamazi uKhethi Matlala mawukuthi yamnaka ungumuntu vele okhulumayo. That guy speaks. Buka indlela akhuluma ngayo nje phambi kwe-ad hoc committee, indlela eqephuza ngayo, echaza abantu ayebanike imali, abanye abantu aba-government. Yabona nje uyakhuluma uKhethi, izinto eziningi akayifihli. Ngikholelwa mina ukuthi iqiniso le letha, mina njengomfuka Mkhwana. Uthi uMkhwanazi le letha le efike kuye ebhalwe uJermaine le siboshwe esinoKhethi ejele. Okunye ekushoyo lencwadi ithi uKhethi uthi kunobuhlobo obukhona between uCyril Ramaphosa noMorgan Maumela. Kusho lesiboshwa sithi uKhethi uyakuvuma ukuthi uMorgan Maumela uyisihlobo sikaCyril Ramaphosa, nakuba uCyril ezama ukukufihla lokho, kodwa iqiniso lokuthi uyisihlobo sikaMorgan Maumela. Engathi size sithi lesiboshwa kunevideo nje yake yapostwa uThabo Touch ongumsakazi lapha kuMetro FM, angazi noma sasakaza yini, ukuthi kwayifaka ivideo lapho khona uCyril Ramaphosa sendaweni kaMorgan Maumela noma ekhaya likaMorgan Maumela, ukubonisa ukuthi labantu bayifamily. Khumbula-ke uPresident Ramaphosa wakuphika ukuthi uyazana noMorgan Maumela nokuthi uyisihlobo sakhe. Uphinda veze kule letha ubaba uMkhwanazi ukuthi lesiboshwa sithi uKhethi watshela lesiboshwa ukuthi uyazi ukuthi uKhethi isiboshwa lesi siphinde sithi uKhethi watshela lesiboshwa, wathi uKhethi mina njengoKhethi
ngiyazana noRamaphosa futhi ngiclose noRamaphosa. Yimina nje omunye walabo abathatha osofa babayise Phalaphala Farm. Okuwukuthi laba abosofa ababegcwele imali ngo-2020 mangabe kutshontshwa imali ngoba phela kuthiwa le mali yayikubosofa. Uthi uKhethi Mahlala la ngokusho kwalesibosho uKhethi owahambisa labo sofa ePhalaphala enabanye angazi bobani kodwa uKhethi was involved kulabo sofa abayiswa lapha kuyofakwa le mali. Khona into engifuna uyibheke la uyikhumbule eyenza mina ngikholelwe ukuthi uKhethi ngempela vele uyazana noRamaphosa ene kungenzeka kube iqiniso lokho ukuthi uKhethi waba nengxenye kulabo sofa abayiphalaphala bafike bafihla le mali kaRamaphosa. Uyakhumbula ukuthi ku-testimony kaBrown Mokgotsi ifriend kaKhethi uBrown Mokgotsi uthi yena waye-involved ku-campaign kaCyril Ramaphosa ngo-2017. Uthi uBrown Mokgotsi waye ngomunye wabantu ababe-campaignela uPresident Cyril Ramaphosa ukuthi abe upresident. Therefore, uma ngabe uBrown Mokgotsi esho kanjalo, uBrown Mokgotsi esho kanjalo ngikholelwa mina ukuthi iqiniso into esho uKhethi ngoRamaphosa ngoba noBrown Mokgotsi wayeclose nobani noKhethi ngaleso sikhathi futhi mayethi uKhethi uyazana noRamaphosa noBrown ethi waye involved ku-CR17 campaign iyahlangana lento. Ake ngiyivaleke kanje. Umbuzo engiwubuza wona ke kini uthi could it be that President Zuma is now speaking indirectly to South Africa about the real state capturers in this country? Let's talk about that. Mfoka Mkhonzalo. Please, let's discuss this. Share your opinions. Share le ndaba siyixoxe ngizwe uvo lwakho. So hlangana kuma comments. Please continue sharing, subscribing and following this channel. Thank you so much.